1 on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. And kulolu hlelo sisuke sifundisana siya debate as well ngezindaba zesiko nezomsamo. Makulo sithathu ke lokuqala kuye yonke inyanga sibeke ne open line issue ukuthi sike singena topic esuke khona. So wena oqhamukayo and izazi zethu sike sisifundisa sixothulisa from here and there. Let me introduce again my two guests esizoba nawo tonight before I invite you to take part. I have uNkomose uMthandazi nesazi sesintu umlondolozi Makubane. Sikubingelela eMakubane. Sohlaza ngicela ukubingelela kuwena mfowethu, ngicela ukubingelela uzakwethu, ngicela ukubingelela abalaleli nababukeli uSiphamu Sogoda siqhuma simangaze, ucela ukubingelela. Siyabonga kakhulu Makubane. Next to Makubane sino Dokotela uMnekathi Dlomo. Sikubingelela Makhosi. Ngiyabingelela kuwena Sohlaza, ngibingelele kuzakwethu la eceleni Nkomose, bingelele bonke abalaleli emakhaya nyake nomosha sanibonani. Siyabonga. Be part of this conversation. The number to get in touch with us to have your say, iyole ethi 0861-596-596. Ngiyawathatha ke nama VN. Mungazithumelela nje voice note. Uyithumele kule number 063 83 999 063 83 999. Otherwise you can call ku 0861 596 596 na ku Facebook page uye ku Gagasi FM. Bafethu umsamo siyawudinga sonke yini ukuthi kufanele siwukhumbule noma akubona bonke khona abantu abadalelwe ukuthi kufanele bebuye bewuconsult izinto zabo ziqonde, but abanye uthola ukuthi ayikho into edinga actually ukuthi uye emsamo ulunge ulapho la ukhona. Makhosi? Yes. Umsamo siyawudinga. Singaba nezinye indlela esingathi mhlawumbe hayi mina mengenza ukuthi kuba ngcono kuyalunga, mina mengenza ukuthi kuba ngcono kuyalunga, kodwa umsamo ngeke nguthathise okwe foundation yomuntu ekutheni umuntu nomuntu kufuze abe nendawo la ukuthi ma eguqa khona ephahla ethukululo okungaphakathi noma ecela ukuthize ebese banale ya connection okuyiconnection yedalwa zakhe. So kubalekile ukuthi umuntu nomuntu abe khona la ukuxhumeka khona ambeli code yakhe. So yithi ke ngiyibuza ke follow up question ke motion njalo Dinango. Sonke njengoba sizaliwe nje from ona 79 kuze kuzofika kona 2 years. Wonke umuntu nomsamo? Yes, wonke umuntu nomsamo njengoba uqale ku79 mhlawumbe omunye ona 2 years ngoba njengoba ngithi sibizwa ngama generations sithola abantwana sidlule emhlabeni kanjalo ile generation ekhula ngale edlozini la bese sibabiza ngama ancestors. So thina ukuxhumana nalabantu ingakho le connection ngisho akuthi umuntu udlulile noma ekhaya sebedlulile, the same connection with abantu obubazo awukhule phambi kwabo obaficile ongabaficanga abazodluliselwa kuwe izizukulwana abazali bakho. So ihamba kanjalo ngaye ngathi ngelinye ilanga lento yomsamo nedlozi ifana nerelay ukuthi ngidlulisela umntanami uyodlulisela. So lento yokuxhumana nedlozi into engenasi isikhathi la kufanele ngakumuntu iyanqamuka noma sesithi cha isabalekile manje. Sure. So mina nangebeka lena uDinangwe Nkomosi, ungakwazi yini ukuthi umzali or a family member or umuntu enisondelene naye akwazi ukuthi anxusele omunye? Ngizokwenza nje i-example. You have 2000 elingazi lutho ngeindaba zomsamo nokuphahla and everything. But mina ngoba ngiankele ngihlala la ngiyazi ukuthi leyo nto ibaleke kanjani kuyena. Mina ngizobe ngimkhulumela, ngiyamshisela, ngiyamnxusela, ngiyazi ukuthi from the previous generations like haya isiko lakhona lithi kufanele ukwenziwe kanje, but ngiyambona yena ukuthi focus yakhe ayikho. And one, I understand ukuthi usemncane lo muntu to understand these nama repercussions of ukungawunaka umsamo, but nginxuse on his own her behalf emsamo without her physically being there. Sohlaza kufana njengana nokuthandazela umuntu. Awumuntu mangabe umkhonzile noma umthanda ngisho ngekho uye umcelele enkosini ukuthi uNkulunkulu mvelinqangi ngicela ukukhumbula ubani lapha khona inkinga enabhekene nazo. So nakhona la emsamo umalume uyakwazi ukuthi
walishisela 2000 lakhe uma libona ukuthi alunakile umsamo kodwa futhi umsamo ungayivula izinto zakabane zikamshana so uyakwazi amnxusela ngoba sohlaza lento oyithintayo ifana njenganomuntu uma ezokuphehlela amanzi uma umuntu ekuphambanisa nedlozi noma ekuphehlela amanzi akadingi ukuthi uzube khona physically but that person can summon you spiritually and then into zakhe bese ziyavaleka ngempela so nangalana ke kuyenzeka futhi. All right, so ngifuna ukuthi ke sibe controversial a bit and I would like to have a view yenu noyithu. So in a world ke where singaboni ngasolinye ne source yokuphila kwethu spiritually ingafani, there are those abathi sebekhetha insindiso and there are those also abathi asikushebe kokubili, abanye bathi asikwazi ukukhohlwa okwakithi. So in that dilemma I understand both of you to be saying ukuthi if I have umuntu omncane or a family member othathe iroute engahambisani nesiko nomsamo, I can still do ukumnxusela as much as yena ethi angidlali leyo kodwa kumnxusela kwami kungamprotecta yize yena engabeliveli khona. Sohlaza angithi manje uyayithinta uyamcelela kulabantu abamembethe as much as yena engakholelwa kulento kodwa wena uzomcelela kwisizinda sasekhaya ngoba uNkulunkulu oqala ithongo kuzabe khona naye ukhona ngani ngalegazi elamdala vele ngaphambilini. So ngesikhathi wena ulinyakazisa ukuthi yena uyakholelwa kulonto akakholelwa kuyona lonto yena kodwa izinto ezinhle akade ecelelwa zona yena zizofinyelela kuyena ngoba ibarcode iyodwa. All right, in the same way I suppose ukuthi those subscribing to Christianity would do the same ekutheni usibanibana akayidlali indaba yenkolo and akamukelanga uJesu nje inkosi nomsindisi but siyamkhulekela yize elapho ezangomeni njalo njalo. I suppose into efanayo. It is definitely the same thing because one thing that is so diverse and difficult about spirituality ukuthi it's a person's choice. But when it comes to ukusubmit entweni yedlozi ingakho ke kube kuhle mhlawumbe ukuthi iqale ekhaya ufundiswe yona kuthi mawuyithathela isinqumo sokuthi cha mina ngihambisana nalento baba ababeyenze ekhaya kusale sekuyisinqumo sakho. Why ngisho kanjalo? Ngisho kanje ngoba kunabantu abangayitholanga inhlanhla okukhula emakhaya we imsamo igcinwa kwesinye isikhathi hayi ngoba bethanda noma befisa mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe yabheda lento ama generations awu 3 before uyasuka umntwana manje uyafuna uyampampa uyafisa ukwazi ukuthi angaqalaphi mekuthiwa kangene kulento yokuthi ufuna idlozi ufuna uyayibona lona. Now usuthola ukuthi iphutha libanga kuyena uthole lo ngakufuni ngempela kanti uphume vele kade kwenziwe ekhaya. So loyo usuke eyifaka enkingeni enkulu kakhulu ngoba udedela into akade sebanjiswe yona vele. Ngizoqala kuhalala vela kaze sikhaweni sabona halala. Yabela mtha. Ngiyaphila kunjani kwena? Ngiphela ngixoxela nehambeni lakho. Amen. Shwa sikulalela bhuti. So ngisacela ukubuza webhuti. Ngicela ukubuza ngalesimo lesi sokuzaleka sokuphikwa ekuzalekeni kwakho noma mhlambe usasesulu noma usemncane ukuthi sinamthelela moni empilweni yomuntu mayiseqala nje ethi uyakhula. Uphikwa mhlambe ubaba bashadile noma bashadile abazali. Either way I'm sure either way regardless ukuthi bashadile noma bashadile. Ngifuna lapho if kuthiwa bashadile abazali kufanele kwenziwe inhlambuluko bese ngokwasekhaya kufuna kube khona imbuzi ezokwazi ukuthi imgeze if abazali benjani beshadile agezwe leza nhlamba lezi athukwa ngazo ngoba ngesikhathi ephikwa ingelozi yalapha ekhaya kuyona emsingathile yenze njani ayinamatheli kuyena ngenxa ukuthi kukhona inhlamba ekusofuna kugezwe yona. If kuukuthi umphikile kodwa uvela komalume ngisho inkukhu yena ngakwazi ayibambe ebese yagezwa ahlanjululwe lawa manembe aleya nhlamba yokuthi waphikwa uyise owemzala kodwa vele isisekelo nomsamo membethe ilawa komalume. Nazo ke halala. Ngicela ukuthasisela ngiyaxolisa. Just 1 second Makhosi. Uyahambisana nenkomosi uyizwile incazelo yakhe? Ya ngizwile but akuthiwa ke ngiphikwa umuntu vele engamele okwangakhona ukuthi vele uyangizala wayengiphika ngoba nakho ungazalwa uyi ngagcina ke ngikwazile ukuthi mhlambe masebona mama ukuthi ngiyaphika egcine ngisile mhlambe ke kulo ngizalayo engivumeke yena. Okay. Yes, ekuthasiseleni kwami bengiya kulento ukuthi
iyasishaya lento mhlawumbe angazi noma icase yakhe inubhuti ukube mhlawumbe icase besithola ukuthi wamphika kanti ngempela uyamzala. You understand? Ngiyabona manje siyaphenduka mayisethi cha wamphika ingeyami impela case kodwa manje mina wangiphika ngoba vele kufanele ngoba engazali. Yes, so there is no stigma attached to that at all ngobani waye true to the sense ukuthi cha ingane kuyona yami. Uyayizwa lonto. Ngicela ukube sikhuluma ukuthi ubaba wakuphika yilo ekugcinene sesithola ukuthi sekubaba wakho. Uya understand? Yilapho ke la iattacha khona inhlamba ngoba usuke ethuka idlozi lasekhabo ma athuke wena usaseswini sikama wakho. So it's very difficult ukuthi uthi mawusumdala usuyaqala mfuna lo baba kufanele niqale phansi niscrape off leyo nhlamba but in a case where vele bekungeyena ubaba no akunanto ewumthelele empilweni yakho. All right, no siyabonga ke. Here's a twist then. Yes. uMagubane ezofike umnikathi ngenze example azothi ingane kaMagubane later on ukudiscover ukuthi kahle hle akuyona kaMagubane akudingile yini ukuthi ifamily yaka Ntombazane ke then now iyogeza uMagubane ofike wanembo ngecala kwathiwa uyena okhulelise lapha ya kube kanti akunjalo. Kufanele bazoligeza ihlazo ngoba phela bangithele ngehlazo bangenza ihumusha bangenza ihuzu into engeyona ngoba mina bengimile eqinisweni sekufanele mangabe bona sebetholile ukuthi cha lento akuyona abeze bazoxolisa kumina futhi uma bengagezanga futhi akunamatheli angeke ukuaffect isala nengane kodwa because ingakho ke kuthi umuntu wesifazane owazi ingane yakhe leli hlazo manje mina mase ngithatha ingane ngiyisa kulesiya sibongo ngiyisa kulesiya sibongo uyibuka ngisho ngakuthiwa ke lengane mhlawumbe ila ko 8 bithi baba ngala isithi kuyayilimaza kwasemqondweni uyayibona lona worse ke mase kuziwe edlozini ngoba usufike wayozimazisa umasemzini womuntu ngokuthi ubaphe isibongo ekungesona sabo lento ayisho Sohlaza uma mnikathi ijule kakhulu ifana njenganokuthi umuntu wesifazane azame ukukhipha ingane bese ingaphumi ecinizaleka leyo ngane kusuke kufanele ukuthi ekuhambeni kwesikhathi abambe imbozi ayigeze bese izala kabusha ngokomoya ngoba usuke ibulele vele spiritual. Asina itopic namhlanje wena nozanakho ukhanyisa ukubuza umbuzo I have uMagubane nomnikathi ngikukhanyisa ngcobo nawo from my respect sabona khanyisa ngiyaphila siyaphila kunjani siyaphila ngathi hayibo awazuwina nje kulezi insuku esedlula yazi abantu lokho bengifonela ngitshela ukuthi how ngithola ama quality neighbor wakusimi ukufana kwamagama umuntu lo bathi mina okay sure yeah yabo amakhona abantu hayi wena njalo njalo wayudlala yeah sure nginembuzo uma sengoba nje nokuncane ngizokusho wesithathu okay firstly ngithunywa umngani wami uthandana newele so uselilobule lot umuntu ukuthi uma segcacelwa kumele yini awasatho uthuyi namawele yipi process afana kayenze yena oselinyiwe ke kumele yena wenze cha Sohlaza angithi yena uthandana nelilodi iwele right njengoba eloboliwele lilodwa uzomana lesicawini ngoba ulobole lona abantu ababili laba abaphila impilo engafani kodwa abafike ngesikhathi esodwa emhlabeni bembethe umoya owodwa kabani kawele kodwa khona baphila impilo ezihlukile so akuphoqa ukuthi kube khona omunye umuntu ozommela esicawini ebelobola umuntu oyedwa yena akame esicawini nalo amlobolile hayi ukuthi sekufiwe lento ikenze ukuthiwa elinye alingene emgodini cha akubi kanjalo hayi ngicela ukuzochazeleka uzolala ngoba uthola kwi-app okwesibili uma kade uhlala ekhaya komalume umuntu wesifazane then mase decide ukwandisa umuzi ufuma nengane zakho ubiza sibongo sakhona sithi iseyikhakini ade uhlala kamalume kabhuti wakho wesifazane uyakwazi yini ukuphuma uzakhele wakho umuzi masuba nomsama kodwa ngithi umuzi usawona isibongo akwengithi nje soba sewumnikazi ade uhlala kamnikazi vele ekhaya elikhulu usuyaphuma uma mnikazi uyaphuma umnikazi usahlala lapha yana kusekho umuzi wakhe njengo-aunt so shiya ingane zobhuti wakhe emzini wabhuti wakhe usaphuma uyakwazi ukuba nedlozi lowo muntu lokuthi abe nomsamo akwazi ukusebenzisa yena ayithe ngingaze ekhaya elikhulu ngizosho nje ngokukhulu kuyiqhenya umuntu wesifazana akawandisa umuzi at all
awusuke ungawandisi umuzi wakini okuchaza ukuthi awuphumi nomsamo uyohlezi uzozoguqa kulomsamo wasekhaya komalume ekhaya lakho kababa wakho ngizosho njalo isizathu esenza njalo angithi kuzobika amamnikathi wakabani so awandile loyamuzi wanda uma uDlomo eyothatha umamnikati sekuyikamamnikati wakadlomo so umuntu wesifazana akawandisa umuzi umsamo kufuze akhothame kuwo njalo iwo lo sekhaya elikhulu akaphumi nawo ungabikwa loyo muzi kodwa hayi ukuthi kufakwa abantu abadala khona 0861596596 indaba yesintu zonke izinto nje ethinta isintu nesiko ungakhanyisa okuthile okwaziyo kube mhlambe you may as well challenge what you hear because phela abantu baqhamuka kuyindumbe ezihlukene izinto zenziwa ngendlela ezihlukahlukene ku Facebook ungaya khona Gagasi FM ubeke comment ne question nama VN na ungawathumela futhi kwinamba ethi 063839959 ngizoyiphinda 063839959 usha nje bemfishane sizoyiphendula siqhubeka ne conversation yethu my number is 0861596596 sithi indaba yesintu because vele suke sikhuluma ngayo indaba yesintu ngizothatha uZakhele kaGumede Mthwalume sawubona Zakhele Mr. Mthweni yaphela yes yaphela kunjani kwena yaphela sure ngibikele nehambele zakho lapho e-studio yes bava mabhuti okay ngicela ukubuza nje lana nje wayithinta nje indaba yomsamo ngifisa ukubuza la ukuthi nakho la sizelo sinsizwa sibaningi igceke mhlawumbe sibasithi nje siba u3 nase sengiyaphuma sinokwakha kwami umuzi not close by ekhaya mhlawumbe nje ngithatha amabanga athize then la mase indaba ilana mase ngifisa ukuzenzela ezami izinto iyiphi i-direction efanele ngiyithathe bese ngifuna ukuba nowami umsamo okay kuzoqala inkosazana then bese kuza ke nangigobela isikole kona ke dinako ngiyabonga ngiyawuthanda umbuzo wakho mntanami but ubuyela kule yanto kade sisho ekuqaleni ukuthi uma usuphuma ikhaya noma ngizothi wandisa umuzi iqala lento nje kutheni asubike lo muzi iqala ungakakhiwa nokwakhiwa sise nengxoxo nje zokuthi it's either siyawuthenga noma kuyokwakhiwa sifuna isite siyawubika awubiki kumuzi usuqede neprocess uyibika lento kuseyinkulumo ngiyengibheka abantu abaningi beyiphambanisa lento athi umuntu umuzi awubikiwe awubiki sewuthengile ubika usene thought of buying that house or even building that house and then uma ngabe ke sewandiswa ngokomsamo ila ke manje njengoba nganginibikela abantu abadala umuntu omdala ekhaya ushisa impepho umntwana wandisa umuzi endaweni ukuthi sekuhlathwa imbuzi la ekhaya yokuthi ke manje kwenziwa njani sasicela niyogada lo muzi kuphi lapha la sesanibikele khona ukuthi umuzi usibanibani uzowuthola khona sekuyaphunywa la ekhaya nani nesikhumba salembuzi nomsimelelo wangaphambili walembuzi kuyiwapi sekuyiwa kulomuzi omusha sekuyikona ke ukufaka abantu abadala lokho kuyacaca mfethu Akacaca kodwa ukuthi bengibuzela nje kule ndawo engihlala kuyona ngizwe uthola ukuthi uthola umntana abantu benza umcimbi uthola ukuthi insizwe nje ikhulile uzwe ithi hayi bengolanda abantu abadala ngiyobafaka kwami engivele ngixake ukuthi ubalanda kanjani abantu abadala ekhaya kini ngiyobafaka kini bese kusala bani lapha ekhaya ku yeah because kufanele vele angithi siyawandisa umuzi so uma uwandisa umuzi umsamo uyirelay ususe ekhaya elithize uyowufaka ekhaya elithize so lento esayenze manje uthola ukuthi sengizothi ngoba ngizwananga nomfowethu uMagubani sengiyasuka mina ngiya kusohlaza ngiyothi ngifakela abantu abadala ayisenzeki ke ngendlela okuyona yona that is why uzothola abanye bethu abangenanga yini isource la sibafake khona sihambe ngokomgomo wakhona yini sure indaba on Gagasi previously uMagubane wake washenye into lana yena mnikathi wazothi kahle hle umuntu uyini umuntu umoya ukuthi we are spiritual beings khona izinto mhlambe ezingadinga emanzi engadinga emuthi engadinga empepho ezikwazi ukuthi ixazulule isolution yomuntu ziphilisa umuntu egula ziqaqa izinto zakhe ngayo leyo understand ukuthi with the gift of the words umuntu eyedwa ngakwazi ukuyilapha uma connected the right dots ngale komuthi nomsamo nayo yonke le nto
bengithi uma uzoyikhahlela bese nge-add. Ngingayikhahlela. Hayi asizwe. Asizwe. Yabona Sohlaza kufana njenganokuthi kukhulelwe ingane egcekeni. Bese uthola ukuthi umama akahambisani nalento. Abesethi lengane oyikhulelwe. Ngifuna ukubona ukuthi ukuyizaleni uyizala ngomlomo. Angithi akashisa ngampepho. She uttered words out. Ingane esibelethweni bese kudlule 9 months, 10 months, 12 months, 13 months kuze kucaca ukuthi kufuna kuze kwenziwe inhlambuluko kuze ingane igcine ibelethekile noma uma ezoyibeletha kodwa ebese banama complications lapha esibedlela bese kutrace ukuthi yini edala yonke le nyakanyaka bese kuthiwe uma wakhe ngesikhathi ekhulele wakhuluma kabi. Okay. So yonke ke into siyakwazi ukuthi thina siyisamole ngane ngezwi bese yenzeka. Oh, so if umuntu engakwazi ukuthi i-case ayikhulume ngomlomo imanifesteke into reality the same way nangento positive as well kungenzeka ubeka isibusiso ngomlomo and then kusefezeke. Sohlaza uyabona into elimaza abantu abaningi uma beboshelwe izinto abazikhululi bona kuzona uvela umuntu athi ha impilo yazi yangishaya kanti lo muntu uboshelwe isibopho ekufuna guqene bese yathandaza ethi zonke izibopho engiboshelwe zona empilweni yami emkhathini emoyeni azingaphumeleli angithi manje usuqaqa lezi zinto sokuboshelwe zona wena uziqaqa ngani ngezwi ngoba nalo umuntu ubuphile ngani ngezwi uthi impilo yakho ayifaseki ngayindawo sinamandla amaningi asowulimini ukuthi indlela esohlaza yokukhanya asifundisiwe thina kakhulu njengana laba bendlela obumnyama laba bobumnyama bayakwazi ukungena umkhathi bayobheka impilo yakankomo in 6 months izobi kanjani ngoba abancishani lawo mandla bona bese thina ngapha ekukhanyeni uthola ukuthi kufuza ngabe nawe uyakwazi ukuyibona impilo yakho ukuthi ufuna ibe njani in 6 months kodwa uthi awukwazi ngoba awufundisiwe. So le yabomnyama i-drone yabo iyahamba izifike phezulu kakhulu le yethu ama-battery awachargiwe ihamba uhalf. Mina to add kulento eshuwa umfowethu ifana nani ifana nokuthi uthatha umuthi ubeke esandleni ngikhafula unkomozi. Igama lithi umenzani uyamkhafula. Ngeke uvane uthi uphephethe uzosho uthi ngalomuthi unkomosa akaqhuma ubhozo ngiyalinganisa. You order even umuthi ukuthi awenzeni ngeke uvane uthenga umuthi ubeke la athi angithi kufanele usebenzise so uyawucommanda uyasho ukuthi umuthi awuhambi yokwenza ukuthi. Now going back to leyo ukuthi we are spiritual beings. That is why ke kuthiwe lento mina ngelami ngithi spirituality is diverse in a sense that yonke lento should come with faith. That is why siphikisana ngalolu hlobo okholwayo okholelwe madlozini but it should come with faith because I always tell abantu engisebenzisana nabo ukuthi uma uyokhuluma emsamo awuthathe njenganokuthi ugogo noma jazi umkhulu bangene nobani bahleli la phansi address them according to how you would have addressed your elders ekhaya ukube bakhona. The fact that ngobe emsamo kuthiwa basekho akusho ukuthi this because ngeke uphuma utakaza umnyango uhamba egoli ungambikela ngoma wakho ukuthi uyahamba uyayibona lona. So mina I always say I power of doing noma yini ilele kumuntu. Indaba unkakasi ngibingelele lapho Alex Sefo no mama no baba unkomosi ngicela ukubuza la ukuthi if bewazama ukwenza iabortion wahluleka mhlambe ayangalunga ne ingane ba iphi into ebasenganeni ingane mhlambe ayiba nazinkinga ethize angimele masibenzele leyo ngane oyigesi. Ngiyabonga zolalela emsakazweni. Sanibona kakasini anonymous lo. Yes anonymous. Ngicela ukubuza bakithi usizo la mangabe abakaomalume bonke bashona ngasekho umuntu ekhaya. Ikona kuphi ufuna lokwenze uma ufuna untsisekele ukuthi kube khona okwenza kwabomalume sekahamba wonke umuntu ngasekho umuntu egcekeni. Okwesibili ngisukubuza mangabe ekhaya ke lakini la uzalwa khona
ubaba engamsani nomsamo noma engakhombisi intshisekelo ukuhambisana nekhaya uwenze njani unansizwa uma ufuna ukukhuluma nabantu abadala ekhaya. Okay. Thokozani studio, igama lami uMbali, ngihlala kwaNdengezi. Nginenkinga lana bogogo nomkhulu. Ingane yami iyafeyila nje esikoleni. So angazi mhlawumbe ukuthi ngasizakala kanjani. Ngoba ikhule vele ingena ubaba wayo wayiphika and nami nginemimoya ngokuhamba ngithola ke kwabantu. Engicela nje mhlawumbe indlela ingane ingasizakala ngayo. Okay. Ngoba ngempela uyasalela emuva esikoleni ngama-grade. Ngiyabonga. All right, siyabonga. Kakasi? Angibingelele but Alex studio naba nehambeli zakho. Yebo. Lokuba anonymous. Umbuzo enginawo la ngisacela ukubuza ukuthi manzelwe ekhaya uwokuqala nabafana nebabili. Kuwena umdala. Ofanele aphuma umuzi andise umuzi uyena muphi omncane noma omdala. Okay. Ngiyabonga. All right, sikuswele bhuti siyabonga. So ihlukanisa ke ikabili sizo alternation nje siqale lokuqala ke. Ngiyazi ukuthi ke wayithinta kancane lento bangaze mbe kuwena emnikazi lobuthi like ingane uzama ukuyiaborta but yagcina iphilile. Yini sekumele ukuthi uyenzeke leyo ngane eziphila ikhula. Ubunkomoso ya. Ngicela ukuyilokhonja ngoba mengizwe kahle usisuthe wayezama ukuthi terminate and then kwangenzeka ingane yakhula yaphila. Ingane inhlanhla leyo ukuqala nje ngoba ikwazile ukuthi inhloso yokuphila kwalengane biveli khona ekutheni isinde kuma attempts omzali. Into ebalekile ke kufanele ayenze uye eqala umzali okufanele ahlambuluke ngesenzo sakhe yena qobo. Ke isikhathi esiningi inkulumo njengale kuba inkulumo emanayo emphinjweni kodwa ibalekile ukuthi mawuxhumana nomndeni wakho nabazali mengicabanga mawukuthi akaganile uyisho lento ukuthi cha kanti ngangizama ukwenza nje ngalingane and then ebese ingane iyagezwa nawe ugeze uyayibona lo kodwa kube khona isixolisi esizoya emsamo ngoba lengane le labantu abayiphethe noma lemimoya kuyo kufanele thina wena uhambe uyoxolisa kuyona ukuthi ecebeni lemoya wena wawufuna ukungenelela. Ngikholwa ukuthi yaphenduleka sisiyabonga. And then komose please take this one. Kamalume akusekho umuntu but khona imisebenzi edinga ukuthi umuntu ayoyenza khona sebashona uzokwenza kanjani? Sohlaza uma enawo amandla mhlambe noma ngabe kuthiwa akazuye enxiweni bangakhuluma ekhaya bese ngaphandle kweceke bese beyakha indlu bese beyivusa kube indla komalume la ukuthi makuthi khona into abadinga ukuthi bezenze bahambe bayikhona. Okay. Follow up question enye ngekho related to that bekuyileyo ukuthi ubaba la ekhaya akakholelwe intweni zomsamo but mina ngifuna ukuwenza but kufanele ngihloniphe ukuthi umuzi wakhe lo. Yeah. Entweni kanjalo Sohlaza kufanele umhloniphe ubaba ngoba emsamo awuyenzi into esekusinomsindo. Kusuke kufanele manje sibheke ukuthi uganiwe yini. Uma ukuthi useganiwe sekufuna manje acele kubaba ukwandisa umuzi la khona ezokwazi khona ukuthi ke makukhona mhlawumbe afuna ukuthinta umsamo akwenze kulelo ceke hayi kuleli ubaba alibhekile. Noma engenayo umuzi wakhe manje seyingane ehlala kubo the same should happen. Mase ingane ehlala kubo ngoba uhlala nje la ubaba usekhona bahlala naye endlini eyodwa. Yabona ekhaya lodwa sorry. Sohlaza ila khona ke esekungena khona lento ekuthiwa ukuphahla. Thola ikhandlela endlini yakhala kuyona ebese uyabuza umoya wabantu abadala ukuthi uma efisa ukuxhumana nawe yena ikuphi la omlinde khona uzobusumvezela ngoba khona iladi lasentabeni lasemfuleni elasolwandle elasemgedeni la bezomkhomba khona ila ezobe sehamba khona nebese yalenza liladi bese yaliphothula ebese xhumana nespirit samathongo. Sure. And then mnikathi usisila uconsent shame ingane ayenze kahle esikoleni ayiphasi and kushuthi nobabwayo akayenzelanga izinto ezifanele akayinakanga uthi maye ephenya uyakuthola lokho and iyamkhathaza. You can understand. I remember uthe kwayena unemoya. Yes, because lento le egcindazela lengane yaphuma nayo kuye. You understand? Lolulaka lwedlozi analo le gift yena ngoba ngizwa nangendlela asho ngayo uthi ngizwa besho njalo. I'm receiving a sense ethi akakwamukeli ukuthi kufanele athathe igxathu
lokuzelapha yena ze akwazi ukuthi akhulule ingane. Ingakho manje abantu abadala sebenokugcindezela ingane. Istep sokuqala ziyasize lengane akaqala abangulo wakhe umoya eyakhe imimoya kuqala athola direction kuyima ehamba ke nomgudu wengane ezo. So prophet manje. Kambi. Hayi ngiyezwa. Ngingakho ngifuna ukukukhulula nje ekutheni ispirit siya connecta naye ukuthi yena uthi kuthiwa wena umdonsa directly. Yes I did. Okay. Kukhona ukusalile mhlambe because ngiyafuna qaqeke lenkinga yakhe. Ngifuna ukukunqinda. No. Ukushaya konke. All right. Thanks mnikathi. And then bese soba ke anonymous lo ukugcina ukuthi bayithu ekhaya babafana. Lo omdala nomncane. Ubani okumele ukuthi aphume ayokwakho wakho umuzi eceleni between the two. Sohlaza ngengizwa abantu bekhuluma bethi inkosana ayiphume ekhaya omncane uyaphuma. Esimene sikanjalo ngicabanga ukuthi kufuna ekhaya kuhlalwe phansi bona bebonisane bebodwa ngoba phela awukho umsindo bafo uzophuma noma ngiphume yini. Uma bevumelana ngalokho lozo sara kulungile lozo phuma futhi nakhona kulungile ayikho inkinga. Well, angibothi ngasebenza kanjalo kwa wonke ama families. Sikhuluma ngento eziningi lana. Angisho ukuthi kunjalo in this instance. Ukhona ama curtain akhona la. Kune fridge esiyicuthele sobabili. So manje mase ngenzele referendum ukuthi kuzophuma mina abafo noma kuzophuma wena. I'm sure isinto ikhona indlela esihlahluba ngayo ukuthi ubani okumele thaphume. Yeah. Isikhathi esiningi Sohlaza inkosana iphume ekhaya. Ayiphume ekhaya isikhathi esiningi ngoba iyona sokubheke isigqiki sikabani sikayise so laba kabanye abalandela ngemuva baye bephume. Okay, abanye bangayibuka ngokuthi it's the other way around ukuze kube nepeace kule family. Yeah, ngicela ukuyibuyisela emuva uqinisile Nkomozi. Kodwa if we're going to go back to i-homestead yakudala. I-homestead yakudala kwakuthi mekuthiwa mhlawumbe nje ngizolinganisa lo hlangothi olingala lwalendawo esikuyona ikasohlaza nje kusuka la kuyophuma ngale indle enkulu le indle kababa indle yandodana indle yandodana so ukulula inxiwa kudala kwakungasho ukuthi ngizosuka ekhaya eBhalitho ngiyohlala eMlazi ukulula igceke kwakusuke kuvele kuthiwa mekuthiwa isemakhabeleni indodana yakamkhabela izokwakha ngenzansi iphinde enye yakhe ngenzansi. Now if usibuya la leyo kubuya ekhaya ngiyathanda mawuzoshaya lezi zinto eziphathekayo kune fridge kune microwave kunenkomo zikababa ngaleso sikhathi besingenayo into ethi inkomo zikababa pho zizohamba nobani ngoba isibaya sindawo sila esenta. Now that's where then lento siba complicated. How sekufanele manje mawuphuma siqaphela ukuthi mekunamatekisi la khazo khesha kubani uyayibona lona. So ilana ke siba nzima khona uma sizotho omdala kaphuma omncane akaphumi athi mina ngicela ukuhamba sesiyaba ke manje yes yeah nangu ngoba setha kuhlalwe phansi noma kuvele ginqa udayisi nje uyabo yazi Sohlaza toss coin ukuze kwemeka inkinga ngoba yazi ukuthi uma uqamba uphuma isisekelo esinomsindo leso sisekela sakhe kahle sikufuna manje mase sesakhiwe kufuna kube khona inhlambuluko ukuthi kuze sibe khona kwaba ukuthi nokuthi so the best option isihlale phansi sikhulume ngoba akuliwa la ukunweba ekhaya. Yeah I know ukuthi yazoba nongaba a mediator here lo oshadelwe eqala. Trust me, inkosikazi wakhe will have a say. Yokuthi hayi ke sesiyaphuma manje. Angikwazi ukuphaka ama plate awo 8 every day. 107.9 all over KZN. The sound of KZN. Yes, siyenzele wena Wednesdays from 7 to 8 and le show zoyithola ke kwi podcast yeGagasi. Mawuya nje kwi app, download the app yeGagasi and then uye kuma podcast under Indaba. Uzokwazi ukuthi ufike uyithole khona and then busiwayilalela and watching it kwi YouTube channel yeGagasi as well. Let me go to a show ngithatha uSifiso kaKhumalo. Sabona Sifiso? Baba umthiyane ngibonga ucosha ithuba ngibingelela kuyena ngibingelela ihambeli zakho. Sure. No ngimena kuningi mhlambe ake sinje kubeli okuqala ukuthi nginenkinga yokuthi uma ngabe ngilele nje
angikwazi into ekuthiwa ukuphupha nje into engingayazi empilweni yami ngineminyaka ecela ku40 manje kodwa nje ukuphupha nje angikwazi okwesibili uma ngisebenzise umuthi la ekhaya bangabantu abakholelwa kakhulu emjini so uma kodwa mina ngisebenzisile nje mina siqu sami hayi anguboni umphumela wawo ungisebenzela so sengijake ngizweke lapho uyihambe zakho ukuthi mhlambe zingangilekelela kanjani yazi mashobani sekumane ngiyayibuzela nje maye lo muntu osuku usebenzisa nje lo ogcina nje usebenzisa kwaumuthi wani kanje umuthi mhlambe kwakuwani nangimbulaza banjwa amalimi no asithi kwakungumuthi ukuthi khona umuntu engangibambise nayo esasondele nayo ngokweinhliziyo yabona sekune gap manje ngisho ngizama ukuvala lo gap ngawo umuthi yeah okay wangabe kumehluko wangenza but like haiba ukhonzile and uyabasebenzela ubona how uyasebenza uyabasebenzela impela imina nje hayi angiboni yeah basize nje ke ngoma sengifisa uthathe leyo ukuthi into ekuthiwa ukuphupha nje he's approaching 40 into angayazi yeah and then bese ke umnikathe sethatha ke le question le yemithi okay into edala ukuthi angaphuphi umoya wakhe umelele ebusuku awusukuye ngoba uma silele ebusuku ispirit siyaphuma emzimbeni bese siyahamba siya kwa spirit realm so kusho ukuthi yena uma elele ebusuku ulala umzimba nomoya wakhe akusuki kuyena for past 40 years into angayenza ukuze kube khona isikhanyiso samaphupho akhe kufanele enze cleansing yani yempepho athathe impepho abe nokugeza ngayo ngoba futhi enye into esingayibuka engenza amaphupho akhangakhaya sikhumbula ukuthi amaphupho alethwa izithunywa ongenza ukuthi lo muntu ophethe imbono yakhe yasebusuku akasondele ke ngokugcwele sikufuna yena athathe impepho aloke egeza ngayo 3 to 7 days sibheke futhi ukuthi akazalwanga yini embethe ngoba uma uzalwe embethe ingubo iyakwazi mangabe ungayimbulile bese iyabhlocka ini amaphupho funa sibheke futhi alifuneke inigobongo kuyena njengoba ekhala ukuthi umuthi okay ngikho ke lapho kodwa no ngaqhubeka yeah uma umnikati uzoyithinta leyo so kodwa ke funa kubheke ukuthi igobongo mhlawumbe ke alifuneki yini elizoba isikhanyiso sezinto zakhe azithi mangabe selidlile phezuqaba bese kuyacaca no siyakuzwa Nkomosi ibambeke leyo ekhuluma le uyidigest sesingena kule yesibili yomuthi ezinkomosi ekhuluma kanjena ngifuna ukuzidinanga ukuthi uthini ke kuleyo ukuthi imithi ayimsebenzele yeah ngizoyithathekisa kuyo inkulumo kaNkomosi ekutheni isimo sikabhuti mina nguyena ngabe ngihappy because there's nothing to write home about the fact that umuthi mawusebenzisa umsebenzeli and akaphuphi but it's not to say dark cloud ngalendlela empilweni yakhe ekutheni sekuvaleke ngci then he must worry about the fact that akaphuphi why ngisho njalo it's because isidalwa anaso ubhuti lesi athi ene unkomo sakasiqaqe siyisidalwa esinamanono phakathi inono ke alizwani nento esingathi njengoba nalomuthi akade usho nje uthe umuthi okwako wosondeza umuntu what if lo muthi wayezothi uthi usebenzisa amsondeze lo muntu amxake partner ndaphinde yamshiya angithi usezilandela ifela iminyama so umoya wakhe wamanono awuyidingi into ezomngcolisa iyona into esekufanele ayenze manje ukuthi akaka focus ekutheni yini emsebenzelayo between amanzi ekusebenza lokho ngokuphahla and then ayithola indlela yaphambili sifisela inhlanhla bhuti siyabonga mthiyana ngibonga nje ukuxoxa ithuba ngiyabonga siyabonga nathi bafethu niyazi ukuthi abanye abantu bayirabhela bona izinto uthola ukuthi ingelozi yakhe nesidalwa sakhe akadalelwanga ukusebenzisa umuthi awujahe kanti ngesikhathi usebenzisa uyiblockela yena into yakhe sidalwe nje khona abanye abantu abadalele ukuthi izinto zabe zemthandazo only and bese kuzoba but ngenxa ukuthi uyamsebenzela umakhelwane wami umuthi umuntu ngiwulandele noma kungena sidingo yabona sohlaza lento eyisho ngiyifakazisa ngisakhula nje nganga enyangeni fike enyangeni lapha ngingakaziqondi ukuthi ngubani phela ngumfana nami ufuna ngishele yanginikeza isigqabo inyanga sasinzima lesa sigqabo hayi kancane sibasebenzela abanye ayikhona nganeke ngimise kabi ngeyifuna ayinami ngisithatha isigqabo
bese beyikhipha iphume Sohlaza mayiphuma iza kumina vele soxoxa kumakhaza ngivele ngiwe ejazini intshinyanga ngithini vele ngithatha isiqhabu ngithi 1 2 amagama la deshilo bese ngilibameza igama lelengane ngathi mangiqeda ngisivali isiqhabo sami ingane yahayiza ayisafuna ukuza kumina bathi bayibamba bayidosa esishishiliza ngezinqa ayisafuna ukuza kumina ngazi ngamemeza ngikona ngathi yekeni ngabe sayiletha so umuthi kumina awusebenzanga leso siqhabo ngagcina ngisidesa ngopondo. Right. I hope you are leyo nto and ulalela okulalelayo. Indaba ekakasini umakubana ke lo mzwayo and then I have umnikati Dlomo as well. Sikhuluma ke indaba yesintu. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Ngibingelele Alex nabahambeli bakho. Yes sir. Ngizocela kuba anonymous la. Nginombuzo kunento engangiphethe kahle. Ekhaya kushuthi ugogo nomkhulu bazale ngane zo3. U-auntie ubaba kubaba omncane. U-auntie usaphuma umuzi wakhe nomuzi wakhe. Uvele uyayena umuntu wezinto zesintu umuntu wenkonzo kakhulukazi. Kuthi ubaba yena ubaba omncane njalo nomuzi wakhe ushadele uhlala nomfazi wakhe nezingane zakhe mina ubaba mwashona but kuthi mekuthi kunento engifuna ukuyenza nje for example ngifuna ukwenza ingane yami usiko ubaba omncane ku right yini ukuthi athi izinto asihambe sozenzela khona ekubeni ukhona umuzi kagogo ekhaya la sikhulele khona nabo la bekhulele khona ukhona ukuthi akusekho ugogo asekho umkhulu kodwa umuzi ukhona. Okay. Makubani? Sohlaza ngoba umuzi ukhona mdala kufanele ubaba omncane ehle ngoba akuyena ubaba omncane owenza umsebenzi so kufanele ehle ubaba omncane lapha eze la ekhaya elikhulu la ekwenziwa khona umsebenzi khona kwagogo. Oh. Okay. I have a question evela la kuZanele yokuthi kuyenzeka nje mangabe ungazange uyigcina izinto usesebusheni bakho inkinga zakho zigcine seyiwela nakubantwana bakho uSemarisburg ecaluza. So true. Ikuyenzeka kakhulu ngize ngisho ukuthi nasembhalweni ke kuthiwa izono zabazali ziwela kubantwana engizofisa mhlawumbe ukuthi ngicabanga usisi urefer mhlawumbe ezintweni zentwaso kanje ngiyacabanga ukuthi kuyafana mhlawumbe nale ya comment engiyenza ekuqaleni kuyenzeka ngempela ngoba uthola ukuthi kukhona abantwana asebegqugquzeleka ukuthi kuthiwa benza izinto bathwase benze zonke lezi zinto athi umuntu umethi ngithwasa bese kuthiwa ugogo ozala uma noma ubani okwakufanele athwase wangathwasa so kuyenzeka ngempela lento iqhubeke igeneration negeneration and igcina manje ijoke phezulu komntwana ngoba isuke vele isinola kolukhulu. Sure. So kuyenzeka. And another Facebook comment evela ku Anesihle abantu basuke benzelani lento yokuthi kuthiwe bayogeza ngobulongwe benkomo ngaphandle komuzi isiza leyo nto. Sohlaza yabona into yokugeza ngobulongwe kufanele kufike ithongo lakho ukuthi isikhathi esiningi anango umamneka uzongifakazela isikhathi esiningi abantu indaba okugeza sebenza ifashion iloyo okwafeke nithongo lathi geza ngobulongwe lasisho isizathu bamsiza yena. Now sekusuka wonke umuntu ngisho ithongo lakhe lingabudinga ubulongwe cause kunomuntu ozobuthatha ubulongwe ageze ngabo bese lithi ithongo lona osinukusela ngamasimba enkomo emzimbeni esihleli yini inkinga yabo kodwa wona sorry for that term lesiqonde indle. Yes yeah qhubeka kodwa manje sekufuna manje kube umuntu nomuntu ofuna ithongo lakhe ukuthi lifuna ukuthi ageze ngani. Yes bona buyageza buyasiza bekhayisa inhlahla kodwa kufuna kube yithongo okuyilona elikhanyisayo. Utsiyethi has a question la. Sithini isintu ngendaba yokuthi ufike uthenga imoto imapha ama steps okumele ukuthi wathathe iyabikwa kwabaphansi ifibikwa ibikwa kanjani? Ukuthenga imoto ngibheka imoto njengento eyisipho esikhulu noma kufanele ube namandla
ukuze uafford imoto. And that is why uthola ukuthi nalama notion ekutheni imoto kufanele uyiphathe kahle, abanye baze bathi imoto ifana nomfazi. Kungaphuzelwa kuwo, kungenziwa izinto ezingasile emotweni. So imoto iyafana neproperty esingayithatha sisondeze eduze nedlozi. So nanokuthi ke if uzongena kule moto ukhumbula ukuthi nengozi ziba ziningi, uzocela ukugadwa nani. So akukho that critical ukuthi ungaze uyobika ukuthi sengicela ukuthenga imoto phela vele le moto izolala la ekhaya. But ekufikeni kwale moto asisho futhi ukuthi sesithi sesiyabonga sizicela ezinye, sizothi usale sisiphiwo nje mhlawumbe ngesisilwane onamandla aso, ngoba omunye uzothi uzothi uthi usebenzisa imbuzi kanti kunamacala la ekhaya, usuhlaba imbuzi wena uhlabela imoto kusuka uthuthuva. Uyayibona lona. So it's very important nakhona ukuthi mawuyobika imoto emsamo noma uyoyibonga, uyibonge ngendlela ezoba equivalent to isimo sasekhaya nomsamo. Sure. I know what you said also ukuthi nakuyona imoto ungenza izinto ezingasile kuyona. I'm assuming lapho ukuthi refer to driving without ukufaka seat belt, mhlambe ukusida speed limit, mhlambe upaka endaweni wrong mangabe ukhuluma ngokwenza izinto engasile emotweni, kanti mhlambe usho izinto njengalezo. Yes. Oh, ngisho kahle. No kuchaza istokfela khona la emotweni, asicazele istokfela emotweni. Oh. Yeah. Okay. Sengiku Mbali Mchunu endaba mhlophe. Sabona Mbali? Sanibona ninjani nesihambeni zakho? Sikhona sisahlaziya ama steps la ukuthi muthenga imoto entsha yini okumele uyenze. Yini okungamele uyenze. Uma uthenga ingane entsha imapho ipi process? Umbuzo fanele. Sure. Nginomntwana la onenkinga waphuma ekhaya. Ufika mina uzocela usizo waphuma ekhaya bengazwananga nomzali. So inkinga isekutheni manje uhambile bayogibhida straight for 3 years and engathi umane wakhulelwa, kanti ekhaya waphuma esejele ukuthi akangaloku ecaluza ngoba wahamba ekhuluma amagama angalungile, acaluze ekhaya kanti ubuya kumfana kanti ikhaya labantu abadala. So manje ekubuyeni kwakhe ufuna ukubuyela ekhaya ayokhulumisana nomzali ukuthi ayisekuze kwafika lana ukuthi la kade yotshala khona useze wavuna. Yeah, iprocess yalapho ikona ngibuza ukuthi uma uthenga umntwana wenze njani. Yo bamba kanjani. Kodwa ke ngiyakudonsa nami la nge-network ekutheni kwa wena ungathi umuntu omelaphi nje. Angiyena umelaphi, ngumuntu ocontrolwa ngizothina ocontrolwa into zabantu abadala. Oh, okay. Oh, all right. So then okay, so issue ye terminology kodwa nawe umuntu wemoya. Kukanjalo. Yeah. All right. Ngazi ngifisa sihlanganise kabili. Yeah. Usebenzisa igama lokuthi uphumile wayogibhida then usefike wakhulelwa lapho. And then bese kuzoba khona ke leyo ukuthi ngesikhathi ephuma ekhaya waphuma kabi ngenxa yokuthi wakhepha amagama angafanele. So ihlanganisa kwezi zinto ezimbili. Siqale ngaleyo kuqala Magubane leyo ukuthi usefisa ukubuyela emuva ayoxolisa kumzali then bese kuzoba yile ndlela ayiphume ngayo. Yeah. Sohlaza njengoba esefuna ukuxolisa kumzali, ufuna manje ahambe ayoze endlala ekhaya bese kwenziwa inhlambuluko. Akekho awukho kumgqomo ukulahla umuntu. Sekufuna manje ke ekhaya ke bese beyambuyisa ke bekhona nesilwane sokumbuyisela edlozini. Sokuthi emva kwesikhathi nesekufanele kube khona imbuzi mase senamandla ageza umuzi abuyele ekhaya ngokugcwele. Imanga mfethu mangabe ukhuluma ngembuzi akubona bonke abantu abayi-affordayo because ngeke uyithole imbuzi ngo-800 and you must have at least 2,000. Ayikho ngempela indlela elula. Umuntu uphila ngegrant, is unemployed, is a student, so masuke sithi kufanele kube imbuzi iyona kuphela esishweleza ngayo. Sohlaza imbuzi iyona ewukhiye emsame kwenza konke, kodwa ke kungashwelezwa sakubambisa nani ngenkukhu, kodwa kahle imbuzi iyona sokusugcwalisela umsebenzi. Nanokuthi ke uma ithongo ulibikela ngento liyivumile lona liyakwazi likunikeza amandla. Okay. All right. Ngicela ukuphawula lapha kancane sinazi ngidla isikhathi senu vele sesiyahamba. Ekuphumeni kwakhe uke wayenza inhlambuluko ngoba kusho ukuthi bese nginesikhathi eside ngazwani nomzali.
waphuma seyenziwe leyo nto kwathiwa yamkelekile ngoba kusho ukuthi yena wayengavumile ngenhliziyo yakhe ukuthi nakho sengiyakwenza. Into eyenza ukuthi ngisho kanjalo uthi ngalelo langa kuzokwenziwa lo msebenzi wakhuzwa uma wakhe esephumile egqoka ibhlukwe le kodwa kuzokwenziwa umsebenzi ntambama. Ngiyaxolisa sesokungena eMadevini bengizoya lapha yamina ekutheni because bonke labantu bayaphila. Ake sithi umntwana nje obesefuna ukubuyela ekhaya. Lokho kufuna ukubuyela ekhaya is it genuine yini? Ngoyizwa usungiphendulile mawuzothi wake wakwenza and then kwathiwa yenzekanga because the gesture towards leyo nhlambuluko was never genuine from her side. Now uma ngabe esevunile njengamanje usefuna ukubuyela ekhaya uthi ubhuti uNkomose awukho umgqomo wokulahla umuntu, but at the same time ingane ayikwazi ukuthi yenze uma ithanda ngenhloso yokuthi vele ekhaya bazongilahlaphi. Now it's very important usisi mezothi kuqalwapi ake siqalene ekutheni bonke labantu are they really willing to sit down and reconcile fully? Sure. Akupheli siyokwenza kube topic ngokulandelayo open line siza lapho sebungakhuluma mfethu ngokushare information yenu. I hope uzosizakala ke umbali. Makubani nje ngokushesha ama numbers akho? Sohlaza inamba engitholakala kuzona eClermont kolesine nangesonto eyokuqala ethi 061 921 9881 esibili ethi 07942807757. Alright sebonga kakhulu umlondi Makubani sebonga Nkomose. Alright denangwe Dr. Dlomo? Yes, inamba engitholakala kuyo sezimbili u069 5328041. Ngicela ukuyiphinda le ngoba yintsha 069 5328041 ebese kubile u074 0514679. Ngiyabonga. Alright sebonga kakhulu nathi indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza. This has been Indaba on Gagasi FM. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha. Indaba